Siyakhuleka umaphanda phansi 2026 liyaphakama ishoba 2026 siyaphakama isithunywa ngelo semfihlakalo. Ngikhulekisa abantu akade bekushayile lo nyaka ukuthi ngonyaka ozayo bazokushaya sandla siyathinta siyakusiza. Wangivimba emoyeni wami ngonyaka ozayo okwenzile u2025 u2026 asingena mamela la mntu kaNkulunkulu unethoma wena nengelosi namandla kini engifuna ukukutshela khona. Yabona ngoba sesimbatha amajazi leli jazi ngikhuluma ngejazi la prophet 2014 ngiqala ukubeka emzini noma ijazi kamoya engagijima ngalo namhlanje lisekhona. Angiqalanga namhlanje ngane zakwethu ngifuna ukukhuluma nomuntu osekhaya. Nyakozayo inyanga yishumi ayifake enkulumeni ungayifaka emaphaneli iyongena nje panel nangabe kuleyo panel. Ungangitheki noma ngathi uzwa bekhuluma bethini ngami ungangitheki ungangibizi. Njengamanje ngiluhlanya oluzule emagangeni unganavinjwa. Ngiyacela ngomhla ka3 January ilapho khona siyothi singcwaba amathuna abakuhlelela wona ngo2026 siyemanzini siyenkwareni siyobhabhadiswa siyogezwa siyohlanjululwa siyosuswa imithwalo. Angifuni bekuhlelele impilo yakho ngo2026. Yenza sure ukuthi ngo2026 nge3 zika January kuyobe kuyilisonto abantu abaphume ngomnengi uzobhabhadiswa. Ngabe ingane eapplyile esikoleni ezintathu ozobhabhadiswa. Ngabe umuntu ofuna umsebenzi ozobhabhadiswa. Ngabe umuntu onamabhizinisi uzobhabhadiswa. Ngabe umuntu ozoqala ukuyisebenza uzobhabhadiswa. Ngabe umuntu onesithulo uzobhabhadiswa. Ngabe umuntu abantu abadala uzobhabhadiswa. Ngabe umuntu osombangweni namadlozi uzobhabhadiswa. Ishoba liyaphakama nge3 sobe siphakamisa ishoba. Ishoba liyakhuluma ishoba. Ishoba lobe likhuluma bafana bakithi ishoba lobe likhuluma bomkhulu nogogo. Ngicela ungavinjwa. Sukane endleleni yami. Sukane. Ungahambi umgodi uzosuka egcineni uzolimaza. Suka endleleni yami 2026 suka phambi kwenyanga isho. Suka ngempela. La ngabe uke wangizama ngiqede maseyisha ngakapheli u2025. Ngoba ngonyaka oza ishoba liyasukuma. Ngasho kanje 2025 uzoqala. Ngisho ngo2014 2024 ngathi hayi sukane endleleni inyanga sho. Njengamanje konke okwenzeke lo nyaka ngihebisa ikhanda ngiyabethela siphambaneni ngiyavuma ongalunganga kulunga. This year kulo nyaka esiqalayo okulungile sekulungile. UNkulunkulu makakubusise. Bhala phansi njengamanje idate nge3 zika January oze mazini.